Asithathe le thoba sibingelele obingelela ongubaba uDokotela baba sizwe bawujabulela umfana omuhle njengekhehlela umzukulu kaMancingisi. Namhlanje sinobaba socela ukuthi azethule ukuthi ubani and yini asiphathele yona namhlanje. Sicela baba ubingelela. Ngibingelele kubabukele emakhaya ngibonge kwi channel kaBaba uDokotela uMavuso lo wavusa imnotho amanye amadoda kwangabantu abazalutho. Namhlanje baba usiphathele isihloko esithi umlanjwana. Ake singene emsebenzini wakho ke uthi impilo yasemahostela ikakhulukazi endaweni eziyimayini idinga kakhulu ukuthi ube umuntu onemali. Uyakuveza futhi ukuthi abantu abayibusayo la ndawo kusokungabantu abenza umsebenzi wezimbongolo. Awuchaze why izimbongolo ayizamasha? Imbongolo lezenza amahasha. Ngithi why ukuthi kube imbongolo ungabuthi amahasha? Baba uDok ukungena nje kwimisebenzi le yasemayini eyenziwa khona bese kuzoba khona ke akufani izinto zasemayini emahostela akufani nasemalokishini nasemakhaya futhi ukahlala emakhaya wena akukho la ngahlala ngakhona ngihlala emakhaya ngahlala elokishini ngahlala ehostela ngahlala edrobheni bekuphuca iumbrella kwakhe kwayikwajela lapha manje ithini hey kathi ngikhala nje ukuyishota viliyathatha ezelethatha hayi ngaqhama ngemawe wami ngqhawayo yani khuluma khehla indaba yasemayini uyawahlala kuyona noma uyibonele ukuthi ngithi phela nabantu abanye bathi imali ngikhule nje emayini mina emahostela futhi hostela ngihlale kakhulu emayini la umuntu umgcina umbona ngeweekend kuphela omunye mawukuthi nje ubakhamba imbongolo umbone esezokhokha noma ezoyithatha ngeweekend ngoba ungena u5 ake sichaze khehla imbongolo kanti yini imbongolo ulimi lasemahostela dok uma ungahlala ngemahostela ngeke ulazi ushuthi umuntu okekho ehostela nje manje usedidekile ukuthi imbongolo iyabhakelana engithi manje uma sizozama ukuthi sicacise lapha ukuthi uma uzosebenza ufuna ukuthi uphumelele ungalingi uye ngengqondo ukuthi wena umakalanyana noma udrive iwinchi noma ushaya udrive machine vele nakho kunezimali zakhona ke ngokushiya kana kodwa bese utshela ukuthi uzobuya nale mali kuzoba khona into ozofika uyenza kunembongolo lapha ngaphambili ozofika uzifice imali into enzekayo lapha ufuna imbongolo uyidonse ngomkhala noma ongemuvi yamkhahlela kukuwena uma ufuna ukuyilandela ngemuva izokukhahlela imbongolo ngcono uyihole uma uyihola ngomkhala ikhahlela abangemuva izokhahlela abangemuva kodwa izobe ibanjwe uwena ukusho abantu abasehostela mancane amathuthi bangayiboleka imali embongolweni hayi ukuthi mancane awekho mancane into mase sesithi incane kakhulu into engekho ngoba kubantu abawu 300,000 not 300,000 300 about 300 nje abahlambe kuleyo hostela leyo abantu abazokhaba imbongolo abazodlula ku4 kubantu abawu 300 ngendlela enzima ngayo phela kudlala baningi uzothola ukuthi baningi bebe 100 abangenile bathi bayaye abanye bathi bayayenza ikhaba bona uyahamba uthatha imali anikeze omunye umuntu athi yena ukhaba imbongolo kanti imbongolo kunembongolo mhlambe i-top 5 nje emile hostela bese kube khona lezi eziningi ezincane ezithatha imali la embongolweni ziyoyikhaba ithi mayiphela zibuye zothatha embongolweni thina bese yilezo ke thina lezi lapha ku top 5 besilinda labake ngoba motha uyikhabi izokukhaba le imbongolo ina amavende ina oba ababolisa ngemali lapha noma abatswana ikona imbongolo yomtswana kodwa ufuka ubona ukuthi hayi ikhathela yabona uma ufuna ukuthola imbongolo nje straight uzafika uyithole lapho uzofika uthola imbongolo ebhaca ushutha nenkani ibhaca umzulu into eyodwa phela ehostela ikhaba uzofika uthola imbongolo ke lapho
bese uzothola leke ngenye ikhona leke ngehlakaniphile le yamampondo hayi ngeke iyona ke imbongo le lapha ku top 5 le iwona uzobafica lapha na hayi umswazi ukhona naye yilabo abayithatha abaphinde bawodlulisa bayinikeza abanye yilabo abakhashwa kakhulu laba imbongo abetswa namavenda hayi mawufuna nje imbongolo hamba yeke labantu abakhulumayo uzofika uyithola usho ukuthi ivendali ayikhahlela imbongolo aphele isibhaqo amavenda embongolweni aphele isibhaqo bathi amayigolozela hayi ngeke phela lapha nangithi le ntombongolo ihlukile ake sibuye lembongolweni nje ufuna wazi story sakho futhi ufuna ukuthi mawukhuluma uzwakale angisho ukuthi abezwakale kodwa ufuna lama ukhuluma kuzwakale mawukhiphe imali wayinikeza umuntu azi ukuthi uyithathe kubani imali hayi ngeke ngiyakhalwa lapha ukusho ukuthi kubantu abasema hostela iningi labo okwenza ukuthi bangaphumeleli babanjwe izimbongolo hayi imbongolo ngeke hayi imbongolo ayidlali ngoba ikhona le genge ufuna uthola ukuthi ifika namakhosikazi wayo bazohlala bebavakashela bese bafike bahlala hayi ufika kanye ehamba nomama kuphelile hayi kuzofika umama nje kuba sekufika umama kuphela kahle uthi umuntu ohlushwa imfene ekhaya ohlushwa isikhova ekhaya akakuthola upelepele awushise mase umthumela lento ngo-1800 noma mefuna ingaphindi imhluphe lento u5000 ochaza isuke ithunywa wena lento isuke ingathunywanga yimina doc isuke ingathunywanga yimina kodwa mina ngiyakwazi ukuthi ngikusize njenganokuthi mina ngiyinyanga ngiyakwazi ukuthi ngikusize kulezo zimo ezikanjalo ngoba kuyenzeka mhlawumbe uthi uhlushwa isikhova anilale nengane azilali zingane ziyachama uyahlupha bese ingane ichame ize ingane ichame ize ibe neminyaka 17 ngithi uyahlupha nosikhova nje hayi isikhova ayi ngeke avuma usikhova cha ngithi mina uthi ingane azilali indlela ahlupha ngayo behlupha isikhova egoli behlupha bese imbongolo kodwa sacishe saphela induku sithi abafana abamlapha Fela isikhova bese imbongolo hayi ubekhaba ubani usikhova uyaziwe emayini akekho ngasazi isikhova phasa Eastern Cape isikhova siyaziwa eSwazini siyaziwa eLesotho bayasazi isikhova bayasazi hayi isikhova sikabe kakhulu kodwa kumfanele wafika la bese kumfanele eshade ekhathe kuthiwa ibhanoyi hayi kumfanele ichaze lokuthi uthi umuntu obehlushwa isikhova yini edingayo lapha uma uhlushwa isikhova ekhaya uzohamba umvalelo nesikhova no mina ngizomthumelela induku induku nje eqozoqona mawuhlushwa isikhova funakala ungitholele ake siqale nje lo mfene lo mfene ngithi imfene ihudula iketanga isheyini hayi iketanga isheyini izinje zonjani ziyahlehla phela imfene ungayivumeli ihlale phansi inxike ifika inxike la ephasi ecala kwendlu kade ziqhamuka sesibayeni ifika inxike la hayi ngeke zizoma lapha zizoma zona ixebuka mase kuza wena iyeza ukuthi ukhona lo uzayo kodwa phela ningaqondana inxele leliyana ebusuku ningaqondana ungavumi ingaki ihamba ngathi iyakhupha ihamba ithe kahle manje into esiza eqhatha yona esuke ingayinakile isheyini yakhala yashikhala uyakwazi ukuyizwa ukuthi seyingana seyingana ukwazi ukuyivika kanjani kodwa kuba yikho ngabe ke hlangana ngezifuba kungaba ubuye okay asibuyele la uthi uma ehlushwa akathole upelepele awushise yindaba nomjona upelepele upelepele ugcwele yonke indawo angeke umthoke la upelepele obovu kodwa obovu okay all right ushisa wona bese mina ngimthumelele lo muthi lo
ngoba uma uthi uhlushwa isikhova kumele ngimenzele into ezoqondana nesikhova ngoba mehlushwa isikhova akufani mehlushwa imfene akufana akufani bengithi mhlawumbe into evese efanayo akufani la ngibithi ngiphethe ugibe labantu abadlala amaphepha abakunamahasha bakulungisele 1100 isichazele khehle masikhuluma ngogibe induku ekhona leyo engiyiphethe kubantu kodwa bashova amakhadi okay kulaba abashova basekhona abantu abashovayo bashova abantu uyazi bona abantu abasinga nesikoleni ngokushova neyilandi siyaphela ngathi sayigcina esikoleni ukona abantu abondla imndeni ngokuthi bashova amakhadi ngakungayazi lento kodwa ngayibona abaya abantu khona abagibela imoto ezibezayo ngokuthi nje bashova amakhadi ngiphethe ugibeke okay ngifuna nje umuntu wenza amashovayo umuntu ubheja amahashi nodlala amaphepha ngimnikeze lendule ugibe ushuthi abantu lento amahashi basayithatha serious ngithi mina kunabantu abagibela imoto ezibezayo abadlala amahashi hayi ngeke mahashi ngeke wena uyisangoma noma ngabe wenyanga hamba uyothenga ibaso lakho bese ulishise kanye nalomuthi zithengele wena ibaso mina ngizokukhotha iboost ngikike iboost kixaba nje uzomkhotha iboost ngoba cabanga indebe nje ena exobonakala uyakhotha iboost azazitule bese ivala NIP kusha nawe kuba phela nalobuthi akakhotha ngama boots wathi fanele ngikhale ngivule ibhuthi ayingekhoze ya uthi umuntu uma inyanga noma eyisangoma akathola ibaso lakhe kwenzeka kanjani indaba ongamnika ibaso why no ibaso elakhe ngabe uyinyanga ngabe uyisangoma unebaso olisebenzisayo noma ngathi likusebenzela ngalendlela nje likusebenzela ngayo mina ngizokuthumelela ibooster yokuthi ngibooste ibaso lami okay noma ngathi uphethe lephi ibaso wena uzoza nebaso usho ukuthi baba uMavuso nginalo ibaso mina engilisebenzisayo la ngilisebenzisa khona mhlambe lapho nje la usebenzisa khona mina ngizobe sengikunikeza ibooster ke yokubooster lela baso libe yilento lefanele libe yiyona ngoba umunye ethi unebaso athi uyalizama bothi akwenzeki kanti ibaso lakhe lidinga ibooster mina ngiphethe ibooster yebaso yena uzo nje baba uMavuso nginalo mina ibaso bese ngithumelela ibooster afike alihlanganise sekuyabhaliswa nezikoleni ukubhalisela ini lokho kengelena ngithi ma high school kusheshe kubhaliswa nini for unyaka ozayo kufuneka baqale angithi kudingeka ama-term uyama-term oyingawugqoka grey and white ngoba ulungisela bona angugqoka ugrey and white angugqoka ugrey and white cha phela white dango ku grey dango ayuphi Kamuzo ukuthi ubuye ubhalisa esikoleni. Kibuze ukuthi ayike kubhaliswa esikoleni. Okay, no idea. Ngiyibona nje iqhamuka ngithi no uyona ngisi standard 7 wakhe. Batheka yabuye. Okay, no idea. Ngithole ngiyacabanga ukuthi angakulewazisi kaze khala insimbi yesikole. Ingane zibini ukugoduka. Hayi, uhayithi nje oqondile obizayo. Ngekufanisa akukho ngane isitolo awunalo phakethe la. Uhayithi wangempela lapha egcineni. Ngiyamaphela ecacela kulona. Noma ungaluwasha kanjani uiki uhlezi ugudla lapha ezansi kodwa ungcono lo ukuthi ipeni liye lathinta ngokuthi liyipeni bongalivalile onokuthi kuthiwa liyaconsa hayi livele shaya uround lapho kahle ukhuluma ngomuntu omlanjwana uthi mfana omlanjwana lungisa izinto zakho uphume ngoba uyihlo bambiza ngenja la kini uthini kahle uma sikhuluma ngomlanjwana sisuke sikhuluma umuntu ozalela ekhaya umuntu osenkingeni ekhaya ngisho khona ukuthi umntwana lo suke ezalela ekhaya ukhona nongazalela ekhaya kanti uzalele ngofwe na uzalela ekhaya mina
ingake no white ngizalele ekhaya ingane ezalele ekhaya ngibona nje hayi ngathini yimaka uzalana ngene ekhaya uba mina ngizalelwa ngekhaya kanti kagamede usekhaya kagamede ozalanga khona futhi kanti benzeka kwashawa amashangane kwayiwa wena manje ngizalelwe ekhaya usho ukuthi ozalana ngagamede ngizalelwe khona la uthi sekhaya khona wenzala sekhaya wena hayi ngeke dokotela uthini manje ukuzalelwa ekhaya kunomehluko ngithi khona ukuzalelwa ekhaya nokuzalela ekhabo lika mama bengithanda ngizalelwe ekhaya lika baba mina hayi lika mama hayi kunomehluko hayi phela ukuthi uzosho noma uzathiwa wena uzalelwe ekhaya bese akushiwo vele uzalelwe ekhaya kunomehluko uzalelwe ekhaya lika manje omunye uzothi uzalelwe ekhaya bese athule manje isanda ngenye indlela komunye kade mina ngiyamuzwa ukuthi uqinisile kodwa manje kulolalele lapha ngizovuma leyo nto uzothola wazalelwe ekhaya uthi uzalelwe ekhaya uvaleka ke nje kanti wonke umuntu uzalelwe ekhaya wonke umuntu uzalelwe ekhaya sekuyaphela qedela ithi uzalelwe ekhabo ma wakhe cha mina sengithi usuze kwashada nje kanti uzalelwe ekhaya ngoba ngiyezwe kuthiwa uyashada ngilokho ushadela ekhabo mina ayibazomshaba mtinde ngeke mana ngeke hayi ukuthi ubushadela isekhaya lika baba la ubushadela khona hayi ukuthi ushadela ekhabo mama ungasho ushadela ekhaya kuphela ushadela ekhabo mama wakho hayi manje umuntu mfana umeshadela ekhaya mama uyasimema asimemela komalume usuke vele enze iphutha vele ngeke ushadele ekhabo mama wakho yini phela mase ufika emshadweni sofika entweni enkulu kakhulu yini ungaqala ngolungise ikhaya kuqala la uzokwazi ukuthi ushadela khona phela mase wezinto enkulu kangaka ekhabo mama wakho uye ulungisa lokho okufuze ngabe kulungisela vese ungungo abazali bakho la kubo hayi ukuthi benze umshadweni wena oze emshadweni wena ushada uze emshadweni uze ekhaya makho uzoshada hayi khehla ngifuna ubuyele lento uthi umfana akayilungise lento ngoba ubaba wabo ubizwa ngenja ufuna ukuthini why uthi nje ubizwa ngenja ubaba wakho kodwa kuyaxoxa kuthiwa uyabona nje yonke lento le ubaba wakho ubizwa noma ingane kodwa nje sikakhulukazi ubizwa ngenja kuba lula ukuthi kuthiwa yile nje ubaba wakho yonke into la ekhaya hayi le nje ubaba wakho uyinja nalapho wazalisa le nje yazalisa la ekhaya bese wena uyithathe ngokuthi ngoba kukhulunywa ngobaba bakho awungene ubaba wakho lozala wena uyinje encane nje wena ngoba uzalwa yinje uyazi nje ubaba wakho ebizwa ngenja uma ngase kukhona iphutha elenziwa zingane zakho la zimithise yodwa engane la ufuna wazi lo lekhisho phela lona bazolishisa abasho ukuthi ihamba osakhishiso kwalezi lakhishi lizoshiswa lento usuyakhile uhalf dark u2 room uyayishiya nothayela bakhona maya kuye ngothayela yona ke iyasala ke uyahamba bese wena kodwa abanye bayakha ngetiles nale yasala futhi yasala kube sekushovela ukuthi kuzongena ubani kuleyandlo vele seyishisiwe lenye isishisiwe la engithi mabe bembiza ngenja ubaba wakho kusuke kubizwa wena kodwa wena usuke ungaboni ujethi hayi ubaba kukhulunywa ngobaba kanti basho kuwena ngekukhulunywa ngomuntu ongekho wena uhleli la kushiwa kuwena sekushiwa kuwena kufanele ulungise leyo nto ke uyilungise nje ukuze ubaba wakho izophela le nto ukuthi abizwa ngenja uma ubona ukuthi amandla kanawo sukuma wena khuluma nomalume bakho khulume nomalume wakho nenze into ibe clean ngoba uzathi usuka ube sewushada khona ushadele la uzagcina soshadele ekhaya uma wakho hayi kuzophuma bekhonge la umbondo uze la ufuna ukuthi ekhaya uma wakho
kusho ukuthi umbondo wena uza uyashada kodwa futhi uvakashela ekhaya uma wakho. Yazi ukuthi lo muntu oshada naye iyona nto oqala nje azaqala ngayo leyo. Manje nathi ukuphithana. Ukuthi ubonakala naye ukuthi ushadile ekhaya uma wakho. Asho ngiyeke ngigoduke. Cha inkinga impela umuzalelo ekhaya ukhipha abakhongi la. Engithi okokuqala nje awushadi phela bengashadile abazali. Oqala nje. Awushadi laba baba girlfriend. Ingakho sithi qala ulungise Kubona kuqala. lungisa into yababo wakho nje. Yila uzavuka ukuthi wena nomuntu engashadile. Kulungise kona kuqala. Noma ngathi usashona umshadisi. Yonke Yonke lengayenzanga umbondo ongaka mnoze ekhabo makho. Sontoke. Umbondo omningi akaka ozali olethwa la. Ngoba uzokubuza umakoti uthi umbondo manje ngizolapha ngoba mina ngawulethe ekhaya makho. Uzoqala lapha umkakho phela uzobuza manje umbondo ngizowusaka phoba ngeke ngilethe ekhaya makho. Kufanele ukuthi kufana nokuthi angibondile mina. Sewushadile kodwa. Ohlamba ukashada. Usakashadi. Usalungisa. Usucelile phela manje. Uthi kufanele uthi noma engalethe umbondo la kufanele kaGameda abondile. Uthi hayi phela isekhaya la. Uzothi phela ngihlala la. Athi ngilethe la uhlala khona. Uzothi phela ngihlala. Athi ngule la uhlala khona. Ulethe la uhlala khona. Iqala ijem. Bathi bese ukuzokuthiwa bamthwalile. Ingoba usiyathwala phela. Awungitende ukuthwala umuntu usaziwa nala ekhaya Waziwe ekhabo akaziwa kaGameda akaziwe. Bavele bamthwala. Bamthwala. Yazi ukuthi umuntu akathwala engazi. Lenti arrange uyena qala uyakutshela ukuthi uGameda unesibhamu uzosena konje akasithengi. uGameda uzosena mangidubula abafowabo. Into engisiza bese nongithwale kwazi ukuthi kusene khamba bakhona. Akekho umuntu wakwathwalwa engazi. Hayi bu into futhi umuntu osuke arrangeile uma wayo. Uyilo osuke ethwalwa. Ehlangene noma wakhe. Ehlangene noma wakhe. Wena ufomayi. Uthi ufika ukhala kuqala umkhwekazi. Athi kodwa mkhwenyana. Bengiphatha kabi lento. Ukuthi uma ufika la kwehle inyembezi. Kwabe ngeke ngibone ukuthi bajikeleza. Bamjikeleza. Ayibaze bamthatha. Uyazi lento kade. Bese futhi akhulume kahle athi kodwa ngoba ke usazolobola umkhwenyana. Inkomo zakho zizobe sezilethwa kuwena. Nese lobola ngemali. Usuka kude Newcastle. Yizona ihlanzwe ngemali yonke lento. I-transfer emafonini kuthiwa ngani. Kwayona le yemali uyena umkhwekazi. Ozothi ziyantontwa inkomo umntana mangazi ukuthi anginaingane umfana. Anginaingane. Ubani uzokwelusana? Akashonda abafaka imali. Uzothi anginayo umfana uzokwelusa. Angazi kuyantontwa nje. Uzosho ukuqala umukhu ukuthi hayi inganjani imali. Wena uzothola njengoba yena akutshena ukuthi wena sesobheka makufika inkomo. Ulokhu uvuka usinga lapho uthi ayikho inkomo ezesibayeni. Kahle usinike inamba sovala. Umavuso lo wavusa imnotho abanye amadoda kwangabantu abazali utho nowakhe uzovuka 062 322 8297. Baba udokotela baba sisiba ujabulele siyabonga.